Molweni ndanamkela ezaseTV ngesixhosa. Sne Mseleku uke wafaka yena nendoda yakhe ku TikTok nephotos zabo. Hayi ke abahlali bamsusa bethi nje yiyo le ndoda le atya imali katata yakhe nayo, yiyo le ndoda emenzi bangakwazi uhoya abantwana. Bamphendula nje into ezininzi bekhomenta. Uye wakhathala kunontombi zii-comments zabantu. Wangena naye ngesigaxa sevideo eziphendulele ebantwini ngokukhathala kwakhe. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike nathi ivideo yalandela singakhomenta futhi bye. Sanibona, igama lami Sne Mseleku. Angithandi lento eyenzekala ku TikTok ukuthi mengipostile ama-video abantu bakhomente ngalendlela bakhomenta ngayo. Angithandi seriously ukuthi angifundile ngidla imali yababa. Akusodoko eligayi lwabantu lelo bafethu. Akuyona nje into engagiya ngayo leyo, niphuza amatiye ngayo, nenze everything ngayo. Ngeke phela ngingayidla imali yasekhaya madoda. Nifuna ngidle yakephi? Yasemzini yabantu, yaseyibongweni. Ngcono ngoba ngidla imali yababa, angidli imali yendoda. Enifuna nikwazi ukuthi ngidla imali yababa wami ongizalayo owangilethe emhlabeni. Ngiyamthanda futhi ubaba wami naye uyangithanda. Nalabo abaningi abantu bathiwa ngixosha ubaba wara ayikho lonto, mina ngisahlala ekhaya nomndeni wami, noma wami nobaba bami. So nje abantu abanaka indaba zabo bafethu. Umuntu nje akanaka isigaxa sakhe sendaba ayekeza abantu igaxa. Ukuthi wena wazi impilo yami akukona okwakho lokho, okwami lokho. So akuhlangene nawe. If ngipostile, mongayithandi into engiyipostile, ungazithandi izithombe zami, vala umlomo wakho, ubuke uvala umlomo wakho. Ngoba nami awukaze ungizwe ngicomplaina ezithombeni zabantu. Ongakathi angitshela ukuthi kwangibone ngikhomenta isithombeni sakhe, ngabe ungiqambela amanga. Angikaze. Ngiyabuka, if ngisithanda isithombe ngiyalike, angikaze ngicommente kodwa. So lento eyenzakala angiyithandi. Angiyithandi. Angisho ukuthi wonke umuntu ola ku TikTok wenza lonto. Into engidinayo abantu besifazana abenza lento. Abantu besifazana ukuthi ngizele nginjani, angizaleli umuntu. Akekho umuntu okangikhiphela imali la ola ku TikTok akathi Sne nayi imali hamba isingane eclinic, Sne nayi imali hamba uthengele ingane ithini. So akuhlangene nomuntu lo. Umuntu engabe ukhuluma, abantu abangabe bakhuluma lonto ifamily yami, eyakubo kama wami nakababa wami. So akuhlangene lo namakhosikazi ababa wami engabakhuluma lonto enikhulumayo. So ayihlangene na yonke lonto ukuthi nihambe nikhuluma indaba zami noma kanjani. Ezami indaba ukuthi nazi indaba zami nihlale nizibona ko TV akuqono kweni lokho. Nakugcineni nani ninezigaxa zenze indaba amadoda ezamakini ezamakwenu menishadile ezabe ukuthi ushadile noma ushadanga usukwenza lento anginamsebenzi futhi angihlangene na ngoba indaba zabantu anginaki. Mina ngizikhulumela okwami ukuthi seriously umuntu akanaki indaba zakhe, ayeke indaba zakhe. Amseleku ayeke ezami ezakamseleku nakashibe anihlangene nalutho nini. So lokho ngiyacela, angixabani namuntu. Phela ukuthi ngigwema ukuthi angifuni ngize ngihenge ngizengele nini. Vele ke mina ama-comment enangiwabheki. Ngizwa ngomngane nami lo ade ekhuluma usiwe ethi akayithandi lonto. So nje